Njengoba kusalindwe ukuthi uBester abuyiselwe eNingizimu Afrika ukuzobhekana namacala akhe emva kokweqa ejele enyakenye, umama wakhe uthi usehlala ngokwesaba kanti lumephule umoya udaba lendodana yakhe egcine isibanjwa kwelaseTanzania. Unina kaThabo Bester oneminyaka engama-58 ubudala nocele ukuthi angadalulwa uthi usehlalele uvalweni njengoba ethi usethola izingcingo eshayelwa abathile bemhlukumeza ngokumesabisa selokhu ebe nengxoxo nesiteshi sezindaba sikamabona kude. Umama kaThabo Bester osehlala ngayedwana njengoba namalungu omndeni, omakhelwane kanye nabangani sebemhlamukile usehlala izivalele endlini njengoba nethimba le-SABC lihambele kwakhe lamthola ehluthulele nesango. Unalo ithemba lokuthi indodana yakhe uzoyibona maduzane njengoba wagcina ukuyibona inonyaka owodwa nje vo izelwe. uThabo Bester wakhuliswa ugogo wakhe ozala unina njengoba wakhulela eplazini okwabe kuhlala kulo ugogo wakhe eFerriendagenga. Umphakathi wakhelene nomama kaThabo sewunentshisekelo enkulu yokubona isiphetho salolu daba, ikakhulukazi intsha yendawo nakuba uBester engazange ahlale kule ndawo.